Ukuthi-ke uthando nezulu nama-social media kuhlangana kanjani mfethu? Ngicela ukuthi usihlaziyele nje mfethu, ngoba phela nina nosonkondlo-ke nisidedele umqondo ocashile. Ake nje sithi-ke kuwuvezele umlaleli elalele ekhaya. Oh no, ukubhala kwami nje le nkondlo le ngingathula ngacabanga ngakuthi okay, abantu abaningi bebelimala balimala kuzona inkundla zokuxhumana. Ngoba mhlambe ngizombona umuntu okay, nangu ufakile i-profile picture lapha kwi-social media, kwinkundla zokuxhumana lezo ku-WhatsApp. Because iyona into esingenisile manje. Meke wambona usho ukuthi yabo lo ngamfanela, ngiyamthanda. Ngithanda ungamazi. Then-ke bese ukhuluma naye hayi inkulumo yenu iflow. Then bese kufika inkinga iqala bese kufanele nibonane ukuthi yabo lapha. Ingakho abaningi babizana ngo-my world, kodwa lokho kuvele kuphenduke nje umlilo wamaphepha. Ongazi ukuthi sekushonile njengoba bethembisana nje my world, thina sohlala thina abantu. Umhlabeni wethu. So basobe khohlisana kona lo kuthi my world sambona lekentana ithambo ecabanga sombiza ngethambo. Kuzona zonke izinto ombiza ngethambo. Uchocolate uyazi ukuthi uyadliwa. Uyancibilika mase uyaphela. Usho ukuthi vele lento le into esazoshabalala izophela. So usho ukuthi uthando oluqala kwama-social media noma-ke ey'nkundleni zokuxhumana into-ke esuke ingekho nje, kusuke mhlawumbe-ke singasho ukuthi kusuke kuwukuhalelana kokubukana kwey'thombe. Ngingasho nje ngithi hayi kunjalo nje, into engekho nje ukuyithathela ama-chance ukwenzela nje ukuthi hayi ukuthi ngiqhubele isikhathi. Kodwa khona abagcina sebethatha izinto real. Egcina ethi hayi engawuvusa umuzi wasekhaya. Kodwa-ke lokho kuvele kuphele. Alright mfethu, yabona-ke ngiyabuza kusho ukuthi-ke ngayo le nkondlo ikuphi mhlambe-ke ukuthi wena-ke ukudlulisa kumuntu noma-ke ukudlulisela kumlaleli obeyilalele le nkondlo imaphi mhlambe amazwi noma mhlambe umqondo owakhayo uthi no lo mqondo-ke bengithi-ke umlaleli noma-ke umuntu-ke umthando wenkondlo ukuthi akheke ngawo. Yabo mengidlulisa kumlaleli especially laba abathandanayo abakwezothando nabasazongena nazo begxile emphakathi shi ukuthi no umuntu mamthanda musu umthanda ngenhliziyo yakho yonke, kepha ngithi nje mthanda ngoba yabona lokuphula khona inhliziyo uzofisa nje ukuyilengisa, ufise nje ukuyibulala. Ngobani usuke usumthande ngayo yonke inhliziyo yakho. Inhliziyo sabantu lekho ngazi senhliziyo iyashesha ukulimala. So musu kumbeka kakhulu enhlizweni, mbeke engqondweni ukuze ezothi noma sebheda noma subheda nikwazi ukulungisana nobabili ngoba nithandana nobabili. Akekho uthandana yedwa, ingakho kuthiwa ubucubuhle bahamba ngabubili. So abantu mababambisane wezothanda abasozongena nabaphakathi. Hayi yabona-ke mfethu, ake sizwe-ke enye-ke futhi-ke oyiphethe, ake sizwe-ke enye oyiphethe sibone ukuthi-ke ingabe-ke uphetheni lapho-ke vele iqale ngenze nje. Hayi uza kahle.